Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2024 i-One More Shot eka-Scott Adkins odlala indawo ka-Jake Harris no-Michael J. White odlala indawo ka-Robert Jackson. La imovie siyiqala khona kudutshulwana endaweni yama-container ngesikhathi abombutho we-CIA bezophazamisa obunye ubugebengu ngesikhathi iy'gebengu zamavukela mbuso zisemshikashikeni wokuhambisa iy'bhomu kwinhlokodolobha yase-America eWashington DC okwakumele liqhume kodwa umholi wama-CIA kwakuyintombazane uJennifer owayezophazamisa oseyi-CIA yase-America kade i-CIA eGermany. Emva kokudubulana kwe-CIA ney'gebengu, i-CIA yasinqoba yasidambisa leso simo esasizokwenzeka. Nokwazi la befika kuleyo container kade bezama ukuyilwela baba nebhadi mase bethi bayayivula bathola ukuthi phakathi i-empty ayinalo leli bhomu. UJennifer wayesecasukile wabuza enye i-terrorist abasebeyibambile kodwa yaphika. Ithi le ndoda ayazi lutho yona ihlangene nokushishibisa kwebhomu. Imovie sishiftela kwenye convoy yey'moto ezayilandelana ayibheke ngase-airport. Phakathi kwakuno-chief wama-CIA osekhulile igama lakhe uMike. Kukhona nonkosikazi we-terrorist umsolwa. Lo nkosikazi wayesemotweni igama lakhe uNisha. Indoda yakhe umsolwa u-Amin. uMike etshela uNisha ukuthi akazame ukukhuluma nomkhonyane wakhe u-Amin. Mase befikile e-airport ambuza ukuthi ulifihlephi ibhomu. uNisha watshela uMike ukuthi kungenzeka angavumi u-Amin ngoba bona bebebuye bangahlali ndawonye isikhathi esiningi yize ekhulelwe ingane yakhe. uMike watshela uNisha ukuthi already umkhonyane wakhe u-Amin useboshiwe. Sisamgcine e-airport ukuthi uzame ukukhuluma naye usincengelene. Bathi befike e-airport uJennifer oyi-CIA wabingelela uMike uchief wama-CIA. uMike watshela uJennifer ukuthi kumele benze sure ukuthi uyavikeleka uNisha especially ngoba ekhulelwe. Lokukhulelwa kwamthusa kakhulu uJennifer. Nokwathi emva kwesikhathi kwafika uJake Harris, i-social professional lama-US Special Forces owayeqashwe aba-CIA ukuthi agade umsolo omkhulu u-Amin ayefika naye. uJake watshela uChief Mike ukuthi sebeke bazama ukuhlaselwa ngesikhathi behamba no-Amin. Ethi uJake uyasola ukuthi kukhulu okuzayo. u-Amin wathi mayebona unkosikazi wakhe uNisha. u-Amin wayesefuna ukukhala exolisa kunkosikazi wakhe. uNisha wakhala etshela u-Amin ukuthi akabatshele iqiniso abe-CIA ukuthi ibhomu ulifihlephi ngoba umndeni wakhe usengozini. Wakhombisa no-Amin isithombe sokuthi ukhulelwe ingane yakhe usena-4 months. Akabatshela ukuthi liphi ibhomu badlule kulento. Kodwa u-Amin noma wayejabulela ukuthi usezoba ubaba kodwa akafunanga ukutshela unkosikazi wakhe ukuthi iliphi ibhomu. No-Jake naye wakhipha ifoni wavideo call unkosikazi wakhe emtshela ukuthi akakhululeke naye usaphephile. Kodwa wathi esakhuluma kanjalo uJake wethu sokubona abanye abantu abasolisayo ababedlule eduze kwakhe wavalelisa kunkosikazi wakhe wabalandela. Nokuyilapho athola khona ukuthi eminye imigulukudu yahambisana no-Amin eyayizolanda yena u-Amin. uJake akachithanga isikhathi wayebulala le gebengu before aphuthume ku-Amin noNisha. Nelinye iqembu legebengu laliphezulu ladutshulwa ama-CIA bababulala. noJake wakwazi ukuphuthuma athatha uNisha no-Amin bafake emotweni. Kodwa kwathi sebebaleka nabo ngemoto bathola ukuthi umgwaqo usovinjwe iqembu legebengu ngaphambili. uJake wabatshela ukuthi abaphuthume babuyele emuva e-airport. Nokwathi sebengaphakathi e-airport uJake wayebhizi buza ku-Amin ukuthi kungani amavukela ambuso emfuna kanje. Kodwa u-Amin still wayengafuni ukuphendula. Nokwathi lapho sebecashile omunye wegebengu wathola u-Amin nonkosikazi wakhe. Wathi esethi uyabathatha uhamba nabo waqhamuka uJake wadila nawo la madoda waqeda ngawo. uJake wabona lapho ukuthi labantu bamfuna ephilo u-Amin ngoba ngabe kade bembulele kusho ukuthi uyalazi ibhomu ukuthi liphi. uJake wayecasukile xavuna u-Amin embuza ukuthi ibhomu liphi akakhuluma. But still u-Amin waba nenkani watshela uJake ukuthi kuyafana ngoba uJake ngeke abavikele uma emtshela le information. uJake waqinisekisa u-Amin ukuthi uzobavikela. Washo bebagqokisa ama-bulletproof vest wahamba nabo esenyukela phezulu ngama-steps. Ngakwenye indawo e-airport umholi wegebengu igama lakhe uRobert Jackson watshela amanye amadoda nawo amabili ama-leaders uDunbar noWard ukuthi benze sure ukuthi bamthola u-Amin ungashaya u-12 wasebusuku u-Amin engatholakele. uRobert Jackson kwaqhubekela komunye wesifazane wesigebengu naye we-IT we-specialize ngamakhompyutha bakhombisa ama-CCTV camera footage. Kanti uJackson uzobona uJake ehambisana no-Amin noNisha wethuke ebuza ukuthi lento ibiyenzekaphi. Mayithola ukuthi bakwi-5th floor yase-airport uJackson watshela uWard noDunbar ukuthi akabaphuthume. Bayithatha ngenkani nemanager yala e-airport ukuthi bakhombise indlela yokuhamba. How hard is it to find one handcuffed terrorist? You the man in charge. Let's make sure there's no more fuck-ups. Bring him with. What's happening? Shut up. Status? I'm in the security internet. Show me. Looks like some of the CIA guys survived. We need to find Mansour. Where is that?
Where is that? He asked you a question. I think I could show you. Okay. It's not here. It's made a mistake. Okay. Sorry. uJake naye wayesaphezu kwemishini yokuvikela u-Amin nonkosikazi wakhe uNisha basendaweni ephephile ngethemba lokuthi uChief Mike neteam lama-CIA noJennifer babalindile e7th floor kodwa endleleni yabo yayingaphephile ngoba kwakumele bafeyisane nazo lezi zigebengu zamavukelambuso. Hey, Campbell. All clear in here. You head that way. I'll check that stairwell again. Please stop. Emva kwaleyo mpi yokudubulana isikhathi eside uJake wagcine kwazile ukuhambisa u-Amin nonkosikazi wakhe uNisha ku7th floor kuma-CIA ngesikhathi uJake etshela uchief wama-CIA uMike ukuthi kade sekusuka impi enkulu phakathi kwakhe namavukelambuso ethi kodwa uyakholwa ukuthi lamavukelambuso amfuna ephila u-Amin. uJake waphinde wayozama futhi ukuthola information ku-Amin about ibhomu ukuthi liphi. uJake ethembisa u-Amin ukuthi uzomvikela ekubulaweni nakwezomthetho. u-Amin watshela uJake ukuthi akamnike isikhathi kancane ayicabange lento. uNisha walapha amanxeba Jennifer la elimele khona nesithola ukuthi unkosikazi ka-Amin uNisha wayewudokotela. waqeda lapho abuyela komkhonyane wakhe u-Amin naye sawomncenga ukuthi akasho ukuthi ibhomu lifihlепhi. uJake wahamba wayebuza kule ntombazana yama-CIA uJennifer ukuthi u-Amin akaze amtshele yena ukuthi ibhomu liphi. waphika uJake watshela uJennifer ukuthi u-Amin uzositshela ukuthi ibhomu liphi masenze show ukuthi benonkosikazi wakhe uNisha baphephile. uJake wakhombisa uJennifer ifoni yomunye wamavukelambuso ambulele emtshela ukuthi leli qembu lamavukelambuso lizibiza nge-Team Farmbridge kodwa akakatholi ukuthi umholi wabo ubani. uChief Mike watshela u-Amin ukuthi akalalele kwenye voice recording kwi-laptop yakhe okwakuyivoice yomuntu wesifazane. wathola lapho u-Amin ukuthi ile voice yalo muntu wesifazane obegqugquzela u-Amin ukuthi akaphe i-revenge for izwe lakubo kwi-America ngokuyiqhumisa ngebhomu. u-Amin wethuswa ukuze ukuthi le voice efana neka-Jennifer lo wama-CIA. wezwa lokho uChief Mike wama-CIA wakhomba uJennifer ngesibhamu ethi akakhuluma iqiniso ukuthi uyena ohlele yonke lento. uJennifer waphika isikhathi ebatshela ukuthi kuyenzeka abantu babe namavoice afanayo. khona lapho kwangena iqembu lika-Jackson baqala badubulana ngenhlamvu. kuleso sixakaxaka u-Amin wathatha unkosikazi wakhe uNisha wabaleka naye kodwa la madoda ka-Jackson akwazi ukumbamba u-Amin. uNisha wakwazi ukubalekela downstairs. khona lapho uJake wafika ezolekelela u-Amin. balwa lapho isikhathi eside noDunbar. kodwa ngebhadi uJake wehluleka empini wawushayeka phansi kwefloor. uchief wama-CIA uMike wayesethathe uWarden noJennifer abasebemthathela ukuyombulala. nesilitholayo kwiqiniso ngoJennifer ukuthi kwakuyena wayehlele yonke lento ngoba ehambisana nayo yonke lemgulukudu. uJennifer njengomholi wayesewatshela lamavukelambuso ukuthi awenzeni ebatshela nokuthi u-Amin bangaqali bambulale manje ngoba u-Amin kusamele akhulume iqiniso ukuthi ulifihlепhi ibhomu. uJennifer wahlalisa phansi u-Amin esitulweni waqala wamthotsharisha ukuthi akhulume iqiniso. kodwa u-Amin phezu kwakho konke lokho kuhlukumezeka akafunanga ukubatshela ukuthi ibhomu lafihlwaphi. uJennifer wayesecasula ukuthi u-Amin akafuna ukukhuluma. watshela la madoda ukuthi awahambe ayolanda unkosikazi ka-Amin uNisha ethi ukuthotsharisha uNisha kuzomenza akhulume u-Amin. ahamba lawo madoda ey'gebengu eseyobheka uNisha la ahlele khona e-ground floor kanti bazothi besahamba bahlangane noJake owayesevukile. uJake wakwazi ukuqeda ngoyedwa omunye wabaleka.
kodwa uJake wagijima wayocasha ngesikhathi esebona kuzo Ward ebamba uNisha. Where are you? uJake wakwazi ukuqeda ngoWard wasegqoka iuniform yabo ngoba yakwazi nokufihla nobuso wazenza omunye wabo ngesikhathi ebamba uNisha engathi usemtholile. Okuyifihla kanjalo uJake wakwazi ukudlula phakathi kwawo amavukela ambuso bengamboni epretend ngathi ubamba uNisha as a hostage. NoJennifer akabonanga ukuthi uJake lo wayebamba uNisha. Kunalokho wakhomba uNisha ngesibhamu ngesikhathi etshela uAmin ukuthi akakhuluma iqiniso ukuthi ibhomu liphi mengafuna abulala unkosikazi wakhe. uAmin ngokusabela ukukhulelwa kwankosikazi wakhe wagcina elikhulumile iqiniso ukuthi ibhomu ulifihlephi. Emva kokuzwa lokho uJennifer watshela lamadoda ukuthi abafonele umholi wabo uJackson bamtshela ukuthi uselikhulumile iqiniso uAmin kumele bahambe bawuvikela lawo mabhomu angatholwa eCIA. uJennifer waqaqa uAmin wamklina ubuso ngesikhathi emtshela ukuthi sekuzorekhoda ivideo manje kufanele afunde leli phepha leli ekuyilona elizosabisa ngokuqhumiswa kwebhomu laseWashington DC nguhulumeni obusayo waseAmerica. uAmin wayebonakala engafuni uJennifer wamhlebela endlebeni uAmin emsabisa ngokubulala uNisha ama engafunda okwamenza uAmin wagcina evumile ukufunda lelo phepha. Bayirekhoda leyo video kaAmin efunda lelo phepha wathi eqeda uAmin uJennifer wakhipha isibhamu wadubula uAmin wambulala. Wahamba lapho uJennifer wasala watshela lamadoda ukuthi awasale ebulala uNisha. Esehambile uJennifer lamadoda kaJackson awakwazanga ukubulala uNisha ngoba uJake wavela waqeda ngalawo madoda wabulala. Uthe eqeda wathi kuNisha kamlindela usazama ukubheka uJackson noJennifer. Uhamba uJake naye wayongena kule sitimela esinamavukela ambuso. Lawo madoda kaJackson awambonanga uJake wayesithi ubuso beyitshela omunye wabo. Kodwa ukungena kaDunbar kwashintsha izinto ngoba uDunbar wabona ukuthi uJake lo Hey, Miller. ngokuma kwesitimela uJake waphuma ezama ukudobela uDunbar ngakwenye iwarehouse nalamadoda ahambisana nawo. Nokuyilapho uJake athola kahle ithuba lokubabulala one by one. Kodwa isimo sashuba kakhulu ngesikhathi uJake esebhekene noDunbar. uJake noma wayesekhathele kodwa impi wagcina ekwazile ukuyinqoba ngokubulala uDunbar. uJackson namanye amadoda basebebuye nalo ibhomu elaliyalelwe uAmin ngesikhathi bezolithutha ngeambulance. Befica uJennifer wayebalindile ngesikhathi esevalelisa uJennifer esebatshela ukuthi useyogibela ibhanoyi uyahamba ngoba umsebenzi wabo sebewuqedile. Ngokungazi uJake wayebalandela kancane kancane echecking movement yabo. Nokwathi lapho ethola i-access kwi-network yabo wafonela ama-superior akhe awaziyo kuma-FBI for ukuthi bazomlekelela. uJake waqala lapho waqeda ngalabantu ababe around yena babulala. uJake wathi eseqedile ngabo kanti uzobhekana ekugcineni nomholi wabo uJackson. Nokuyilapho abalwa khona isikhathi eside.
uJake noma yayimthwalisa umzima le ndoda uJackson kodwa wakwazi ukugcina emfakuzankosi wambopha emtshela ukuthi ayeza ama-FBI azomthatha. Wasuka lapho uJake wabheka uJennifer wamfica ebhanoyini wasarenda uJennifer wambopha uJake. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Storiza TV and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.